Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usale eshaqekile ugogo umfanyana oneminyaka emithathu obulawa izinja zambulala Ngesihluku endaweni yase Free State ngesonto ekseni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibula khona le video. Mangokuqala usijonele likhasi wamulekele igama lami ngosibonga konke wakandwanda mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Usathuthumela ugogo umfanyana okungiyena ofike kuqala ukuzokhomba isidumbu somzukulu wakhe ohlaselwe izinja ezimbili zohlobo lwe-pitbull zambulala Ngesihluku. Lokhu okwenzeka endaweni yase Ingane Free State ngesonto ekseni. Ukeketho Innocent Sawulu beneminyaka emithathu. Umntwana omunye othe wabulawa izinja zohlobo le-pitbull. Ngenhlanhla umakhelwane ukwazile ukusindisa enye ingane kodwa wahluleka ukuhlenga ukeketho. Lesi sigameko sithukuthelisa amalungu omphakathi kule ndawo. Avuke indlobona asho kumqeda umnikazi walezinja uLebohang Bhali oneminyaka engu-21 ubudala. uLebohang usindiswe ukufika kwamaphoyisa avele amgaxoza Nkosi ambeka icala lokuphula umthetho okufuya izinja eziyingozi. Yize uLebohang esindile olakeni lomphakathi izinja zakhe ngazibanga naye inhlanhla efanayo njengoba amalungu omphakathi avele azokhela ngomlilo ayishisa azinqonqisa. Ngujutshwe amaphoyisa aqaphe udlame emphakathini ukuba aqaphe isimo kuleya ndawo. Isigameko silandelwe isinye sangesonto ledlule lapho izinja zalolu hlobo zihlasele zabulala uLebohang Momise beneminyaka eyisishiyagalombili eVista Park khona eBloemfontein eFree State. Bafethu-ke lezi indaba eyishaqise abaningi. Zofisa mina ukwazi okuphala kwakho ukuthi ngabe kulungile na ukuthi abantu beqhubeke befuye lezi nje noma uthi nje cha lezi nje azibhene njengoba zeyingozi.